Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2011 i-The Chaperone. La siqala khona ngesiboshwa igama laso Ray wayedonsa 7 years ejele. Simbona ekhuluma ngefoni yasejele ne-psychologist elumsakazi wenye talk show radio ayewumlandeli walo ejwayele ukufona ngoba kwakuwuhlelo lokushintsha impilo kwabantu basejele. Inspiration to our listeners. URay wachazela lo msakazi eradweni ukuthi ukuboshwa kwakhe sekumakhe kakhulu empilweni yakhe ethi uyimisele ngokuthi mayiphuma la ejele ayolungisa isimo nonkosikazi wakhe nengane yakhe. Ngesikhathi esakhuluma efonini uRay kwakukhona isiboshwa esasibhizi sibanga isicefe eceleni kwakhe waze wacasuka wasishaya ngefoni. Wahamba isikhathi wagcina ephumile ngempela uRay ejele. Before ahambe wabonga kwenye prison warden ngokumphatha kahle ejele ngesikhathi ebonga uRay kuleli phoyisa ngokulipha iy'ncwadi kade eyifunda. Ngalesi eboshiwe ngaphakathi lamabhuku ayekhuluma ngey'lwane nama-dinosaur. Labonga leli gadi nalo lamuphela incwadi eyayikhuluma ngokwakha impilo kabusha. Attitudes, brother. Easier said than done. Esephumele ngaphandle uRay watshela leli phoyisa ukuthi uyimisele ngokuqala impilo kabusha angaphinda abuyele ejele. Kodwa wathi ephuma wavele wahlangana noLeroux, umngani wakhe wakudala baberobha naye amabhenki. uRay wahamba engafuni ukukhuluma noLeroux kodwa uLeroux ethi kuRay ngizwile ukuthi uyaphuma bengizolanda wena. Exolisa nangento eyenzeka uRay ezeboshwa. Ethi futhi Ray ngeke ungizibe unomphela ngize la ukuzosiza wena. You can't ignore me forever. I'm here to help. uLeroux ethi kuRay usengabuya bazoqhubeka nokurobha amabhenki benza imali. Ethi isikhala sakho namanje salinde wena. uRay wenza sengathi uyayizwa lento eshiyo uLeroux watshela uLeroux ukuthi ngingabuya uma ungangidrayivisa le moto ohamba ngayo manje. uLeroux wavuma ngokungangabazi waphuma emotweni kanti uzothi yangena uRay wasusa imoto wabaleka washiya uLeroux eme kanjalo. This is no way to continue a friendship. uRay wahamba wazofika endlini yakhe la kade ehlala khona kudala wafika washefa kahle intshebe wabuka isithombe se-ex yakhe nendodakazi yakhe wathi ngizonibona kusasa. See you tomorrow. Ngakusasa wavakashela i-ex yakhe uLynn wethuka uma ebona uRay ukuthi usephumile ejele. Wanqaba ukumngenisa endlini wamtshela ukuthi akamukelekile wathi futhi mina nendodakazi yakho sikwazile ukuphila ngaphandle kwakho. uRay wathi uncenga uLynn wanqaba uLynn wathi ngeke ngikwazi ngicela uhambe futhi la kungaze kufike uSally. Ray, you turn around and you leave right now. Ingane yabo uSally yavele yaqhamuka khona lapho. Naye uSally esikhundleni sokuthi ajabulele ubaba wakhe wavele wacasuka embuza ukuthi uzofunani la. uSally wathi kubaba wakhe ayikho into azoyikhuluma nawe wahamba wamshiya wangena endlini. uLynn etshele i-ex yakhe ukuthi nawe angazi ukuthi yini obuyilindele. I'm sorry, but I don't know what you expected. uRay wayishiya phambi komnyango le-present ayethengele indodakazi yakhe uSally wahamba. Ngakusasa uRay wahamba waya esikoleni sikaSally watshela uSally ukuthi useshintshile akasezenza izinto ezimbi uyamkhumbula. Ethi ufuna ukulungisa izinto zayo yonke le minyaka kade engekho empilweni kaSally. uSally wathi kubaba wakhe ayikho into azoyikhuluma naye njengoba ade engekho empilweni yakhe namanje usazobe efana nento engekho. Wasuka wahamba uSally wamshiya. Pretend you don't exist. uRay wethu sokuqhuma ko-cricket walandela umsindo la uqhamuka ngakhona. Wafica abafundi ababili belwa wangena phakathi nendawo abahlukanisa. Kwafika omunye uthisha ekuthiwa uMrs Miller wafika wabonga uRay ngesenzo sakhe sokulamula labafana. Yes, thank you, Mr. Ray Bradstone. Sally's dead. uMrs Miller wathi mayeza ukuthi kanti ubaba kaSally wambuza ukuthi usukungeza ngani pho emhlangano nobazali. uSally waphendula ngokushesha uMrs Miller emtshela ukuthi ubaba wakhe umuntu ohleze exake umsebenzi ubhizi. uMrs Miller watshela uRay ukuthi isikole sophuma nge-field trip uyamcela mayenaso isikhathi azobamba njenge-chaperone for leyo trip. I-chaperone umuntu olayo labafundi bangaphumi esandleni mhlambe especially emakhanjwe ne-trip baze babuye besafe. The school trip is scheduled for next weekend, and we're short a chaperone. uSally wezwa leyo nto wavele wacasuka washiya kanjalo wahamba. uRay wayilandela ingane yakhe ezama ukuyichazela kodwa uSally wayengafuni ukulalela watshela ubaba wakhe ukuthi makuthi ubaba wakhe uzohamba naleyo trip yena uSally ngeke asahamba. You go on that field trip? I'm not. Kwathi ebusuku kwafika uLeroux endlini kaRay. uLeroux etshela uRay ukuthi angicasukile ngokuthi uthathe imoto yami emini. uLeroux waqhubeka nokuncenga uRay ukuthi akabuye azosebenza nabo ekurobheni amabhenki. Ethi basamdinga udriver ofana noRay owayekwazi ukubalekela amaphoyisa. uRay wathi kuLeroux wena uyisizathu sokuthi ngidonse 7 years ejele ngoba ade ngiboshiwe. Ethi wangibalekela wangishiya ngaboshwa seyoshaya ijob yokugcina. That's exactly why I'm here, bro. To try to make things right between us. uRay wacasula indlela uLeroux wamncenga ngayo wathi wamshaya waphahlaza udonga ngeqhubu. Ethi ngalahlekelwa u7 years ngankosikazi wami nendodakazi yami. Ethi ngenxa yokuthi nakuqala wangibalekela ngeke ngiliphinde kabili iphutha elifanayo. uLeroux wayesehamba wayengayekeli ukuncenga uRay emtshela ukuthi akasale ecabanga le nto. Ethi wena ungomunye wethu. You're one of us. Since we were little kids. Ngakusasa uRay wavakashela uLynn ex yakhe for ukuyokhuluma ngoSally ingane yabo. uRay safuna ukukhuluma noLynn waphazanyiswa ukubona enye indoda ayengakaze ayibone before eyathi igama layo Marvin Edmund, i-boyfriend kaLynn.
Marvin Edmond. Dr. Marvin. uRay watshela le ndoda ukuthi yena ufuna nje ukwakha ubudlelwane nendodakazi yakhe uSally kuphela. uLynn watshela uRay ukuthi yena usemove on ngempilo kanti futhi uSally no-stepfather wakhe bayazwana. uLynn watshela uRay ukuthi mina ngingakunika lelo thuba lokuthi ukwazi ukubonda nendodakazi yakho makuwukuthi nawe empilweni uyimisele futhi uyasebenza. uRay emva kokuzwa lokho waqala lapho wahamba efuna umsebenzi efesa kuma-restaurant nakuma-workshops nazo zonke iy'ndawo, kodwa kuzona zonke lezo y'ndawo ayikho neyodwa ayifuna ukumqasha ngenxa ye-criminal record yakhe. esehlulekile wafonela kule radio show ajwayele ukuyilalela etshela umsakazi ukuthi impilo yangaphandle inzima kakhulu kunalokhu kade kucabanga, especially uma ubuye ejele. ethi kwalo budlelwane azama ukubakha nendodakazi yakhe abenzeki. udokotela kuyi-radio show watshela uRay ukuthi akabekezele, yonke into inesikhathi sayo. ethi ekuhambeni kwesikhathi zonke izinto izolunga. You are her father, Ray. Don't ever forget that. uRay wathi esebuyele endlini yakhe wafica abantu beyibuka kanti iyasha. wathola ukuthi yonke into ekade enayo ishile yonke. wayengasenayo nendawo yokuhlala, ney'nkampani ingafuni ukumqasha. wabona ukuthi ayisekho enye option ngaphandle kokumukela isicelo sikaLeroux. uRay wahamba waya emsebenzini kaLeroux wamtshela ukuthi useready for ukubuya egemini. Tell me about the bank. Ngakusasa uRay wahlangana noGoldie noDell ngesikhathi sekuplana ukuthi kuyorojwa ibhenki. umsebenzi kaRay kwakuzoba ukudrayiva abalekela amaphoyisa ehla amagenge segqoka amamaski sebeya khona ebhenki. uRay wayeyilinde emotweni igebengu ngesikhathi zingaphakathi ebhenki kanti uzothi uyaqalaza wabona uSally indodakazi yakhe esikoleni. wathi uma ebona uSally uRay wakhumbula besazwana kakhulu nengane yakhe. wavele wayikhansela lento yalo bugebengu wakhipha ukhiye kwi-ignition yemoto. Not again. uRay waphuma emotweni wayishiya walahla ukhiye kude. wagijima waya kwi-school bus wabuza uMrs Miller ukuthi samdingani umuntu ozobe yi-chaperone. wathi uma evuma uMrs Miller noRay wavuma ukuthi uReady ukuhamba netrip. uMrs Miller watshela abafundi ababesebhasini ukuthi lo ubaba kaSally. uSally wayicasukile ukubona ubaba wakhe. amagenge ayiqoqa leyo mali ababeyirobha ibhenki bagijima sebeye emotweni abazobaleka ngayo. bethuswa ukufika emotweni engekho uRay nokhiye bengekho. bethuswa ukuzwa nomsindo wamasayirini amaphoyisa. Run! uSally watshela uRay ukuthi akaphume ebhasini wanqaba uRay. wahamba uSally ebuyela la ade ehleli khona secasukile. uDale owayebaleka nesikhwama esasigcwele imali ababesitshontshe ebhenki waqhuzuka wawa eduze kwebhasi ley'ngane zesikole. ukuze imoto yamaphoyisa iseduze wabaleka wasishiya eduze kwezinye iy'khwama zabafundi ezayilayishwe ebhasini. Money! Come on, we gotta go. That money ain't no good to us in jail. What? uDriver wacabanga ukuthi esabafundi wasibamba wasifaka nezinye zabafundi. angathi igebengu isaqhubeka nokubaleka uDale wavele washayiswa imoto yamaphoyisa wabanjwa. uGoldie noLeroux bahayijekha omunye umama isilahla sakhe babaleka ngemoto yakhe. bethuswa ukubona uRay ehleli ebhasini ley'ngane zesikole. basuka lapho bayilandela leyo bhasi. besanaka ibhasi abayijahayo bayishayisa kwenye itruck. baphuma kule silahla sesishayisile bahayijekha yona le truck abayishayisile baqhubeka bajaha uRay ebhasini. amaphoyisa ayesebuza abasebenzi basebhenki ngale yigebengu beyizorobha ibhenki. base bewutholile nokhiye wemoto lo wawukade ulahle uRay. ebhasini uRay wayesazama ukukhuluma nengane yakhe uSally ingafuni imtshela ukuthi ayimuzwa futhi akekho ngisho kwala ebhasini. I don't hear you. You're not even on the bus. ngesikhathi sekuxokozela kunomsindo wey'ngane ebhasini uRay wasukuma wabatshela ukuthi uyena o-in charge njenge-chaperone la. bangabanga umsindo ngathi bahleli bodwa ngoba yena unomthetho oqinile. ethi noma ubani umfundi ozokwenza okuphambene uzobhekana nesijeziso esinzima. I'm the chaperone. abafundi bathula bonke bethukile sebemsaba. nokwathi uRay esehleli phansi uMrs Miller wamkhuza ukuthi wenze kakhulu ngoba uqiniseke wadlulela. ethi kumele akhumbule phela ukuthi iy'ngane lezi. uRay wayeseyisola wasukuma esenganeni yakhe uSally. wathi ukhulumisa ingane yakhe yamhlinela yangamphendula. uSally wethuswa ukubona omunye umfana efunda naye kuthiwa uJosh eya kuRay embingelele exoxa naye. uSally ngokubona uJosh exoxa kahle nobaba wakhe wayishintsha i-attitude. uRay wasinothisa leso smile kwindodakazi yakhe wabona ukuthi shuthi iyachazeka lo mfana kuthiwa uJosh. amaphoyisa ayeseyithathile i-DNA yama-fingerprint kokhiye bemoto ngesikhathi beze esibhedlela kuDale owayekade eshayiswe imoto. adideka amaphoyisa uDale uma ewatshela ukuthi leso sikhwama esinemali sikuleya bhasi yey'ngane zesikole. What? khona lapho uLeroux wayifonela esikoleni efuna ukwazi ukuthi ilocation yebhasi iphi. eqamba amanga ethi umalume womunye umshana owumfundi oshiya isifutho sakhe se-asthma umhambisela sona. uprincipal wayengazi ukuthi ukhuluma nesigebengu wamnika ilocation uLeroux. Music festival this evening.
Wathi mayiqeda ngaleyo phone call leRue, uGoldie watshela uLeroy ukuthi uyasola ukuthi uDale benoRay sebefuna ukuyihlukanisa bodwa le mali. Ngoba uDale ukwazile ukuyoyifaka kuleli bhasi ekugibele khona uRay. NoLeroy wayikholwa into ayishiyo uGoldie. Itrip ey'ngane zesikole yafika kwisitophu sayo sokuqala la isikole sasizovakashela kwimuseum yama-dinosaur. uMrs Miller wathi uchazela abafundi ukuthi kuzokwenziwa njani bamziba baxokozela kwaze wasuka uRay wanyusa ivoice ebathulisa abathule. Ekhuluma nabo bemlalele wathi eqeda uSally wezwa abanye abafana bekhuluma kabi ngobaba wakhe. Bethi le ndoda iyasabeka futhi kuyifanele ukuba isigebengu. Lokho kwamcasula kakhulu uSally. Is this a field trip or basic training? It's like a bad episode of Nanny 911. Bengaphakathi emuseum abafundi batshelwa ukuthi ngebhadi akafika ngemsebenzini namhlanje lo muntu ofundisa ngama-dinosaur ngoba uripothe ukuthi uyagula. I'm sorry, but not at the moment. No problem. Wathi mayizwa lokhu uRay weza ngaphambili for ukuzochazela abafundi ngalo lonke ulwazi mayelana nama-dinosaur skeleton ngoba wayekade aspende iminyaka ejele eney'ncwadi ayifunda ngazo mayelana nawo ama-dinosaur. Abafundi bayijabulela incazelo ababeyinikwa uRay ngoba bese beku-enjoya nokumbuza imibuzo banike iy'mpendulo. Bears. 9. Elephants. Incorrecto. Besaqhubeka la museum ngaphakathi uRay wethu sokubona uGoldie noLeroy bemile bemlindile. Wethu uRay watshela abafundi ukuthi iphelile le tour. uMrs Miller ecomplaina ngokuthi isikhathi sisesiningi kodwa uRay watshela abafundi ukuthi abaphuthume ebhasini uzobafica khona. Come on, everybody go with Stanley and get to the bus. I'll just meet you out there, right? It's all gonna work out. uRay wakhalisa ifire alarm wahamba wayongena ema-toilet enzela ukuthi abadobele khona oLeroy benoGoldie. Bathi mabengena wabashaya. Wathi abahlukana naye kasabenza ubugebengu yena akabakweleti lutho. I owe you nothing. I think you broke my nose. uLeroy watshela uRay ukuthi ngoba uthi awusikweleti lutho sengiyazi iplani yenu noDale ukuthi nifuna ukuyidla nodwa le mali. Yingakho uthe uDale akayifake kule bhasi ley'ngane zesikole ohamba ngayo. uRay wadideka engawazi la madoda ukuthi akhuluma ngani kodwa wabatshela ukuthi abahlukane naye nendodakazi yakhe. uRay waphuma esegijima etatazela etshela abafundi ukuthi abangene ngokushesha ebhasini uzobahambisa kwenye itho yesibili ku-French Street. Bangena fast akangamlinda ngisho udriver wadumisa ibhasi wasuka. uLeroy noGoldie bathi bayamlandela ngebhasi babona amaphoyisa. Zayiyeka igebengu le moto ezayihamba ngazo zawugibela i-taxi cab. Nokwathi lapho sebefikile ku-French Street bathi mabehla abafundi uRay wajika lapho esewubheka la kuhlala khona iy'mpahla. Wazivula uRay isikhwama wayifica ngempela imali phakathi wafonela uLeroy emtshela ukuthi abeze bazothatha le mali yabo yobugebengu bahlukane naye. uLeroy noGoldie babengekho kude babephesha komgwaqo bethi akawele. I'll be right here. I'll be here waiting. Wathi uRay sebahambisela imali kwaqhamuka imoto yamaphoyisa. Amaphoyisa abona uLeroy noGoldie ehle emotweni sebajaha. uRay wacasha wahamba ebuyisela le mali ebhasini. Nokuyilapho uLeroy ayitshela khona ngempela ukuthi uRay usebenzisana namaphoyisa. Ngesikhathi emmemeza emtshela uzoyiphay i-revenge. Double cross me again! Yes, dead! uSally nabanye abafundi besashaya umoya wolwandle. uSally wayecula efaka ama-earphone kwafika lo mfana ekuthiwa uJoshua wamncoma ukuthi unevoice emnandi. uJoshua waphinde wancoma ubaba kaSally ukuthi uSally unobaba oright. Kwafika enye intombazane eyayifensa uJosh ithi ufuna ukukhuluma naye wayiziba. Oh, God. Sorry. uLini uma kaSally wafonela uSally embuza ukuthi bahambe kanjani ngetrip. uSally watshela uma wakhe ukuthi nobaba wakhe ula kwetrip. Ngebhadi uLini wayengayizwa into eyayishiwo indodakazi yakhe uSally ngenxa yomsindo weredio. Wathi okungcono uzobuya amfonele late. Bye. Bye. uLeroy wahamba waya komunye umholo wey'gebengu ethi uzocela bamlekelele la ufuna imali yakhe kuRay. Abafundi bathi mase besuka lapho ku-French Street base bebuyela ebhasini sebehamba ngebhasi ngenkathi uMrs Miller ebonga kuRay ngokubavakashisa nakule location ekuthiwa French Street. Later bafika lapho ehhotela for ukuzo-attenda lo music concert. uMrs Miller wabatshela ukuthi bazoresta for 2 hours. If you understand, raise your hands. uRay wehle ebhasini udriver wamnikeza isikhwama ayicabanga ukuthi esikaRay ethi kade mbekele sona ngenkathi engekho. uRay waya naso kwi-hotel room yakhe wafika wazivula wathola ukuthi sinemali phakathi wasefonela uLeroy wamtshela ukuthi kumele bahlangane khona ezothatha lesikhwama sale mali. uLeroy wezwa lokho akangakhululeka ngoba wayengasamthembi uRay. Besakhuluma kanjalo kwanokho umuntu emnyango we-hotel room kaRay. wethuka mayethi uyavula wafica ukuthi ingane yakhe uSally. uSally ebuza kubaba wakhe ukuthi angakwazi ukuyodla naye wavuma ngokujabula uRay wathi uyeza ucela ukuthi uSally amlinde kancane la ngaphandle. uRay watshela uLeroy ukuthi uzomfonela in 2 hours amazisa ukuthi bazohlanganelaphi. Got plans. You'll get your money. uRay waspenda isikhathi ekhuluma noJosh for ukufunda izinto ezithandwa ingane yakhe uSally. uRay wahamba ucela kuMrs Miller ukuthi ucela ukuspenda isikhathi nengane yakhe. Lokho kungekho kwi-school trip schedule. Ethi manje ubesenesikhathi eside engekho eduze kwendodakazi yakhe ngenxa yomsebenzi. Chaperone. So she'll be in very good hands.
uRay noSally bahamba ndawonye babe bexoxa ngenkathi uRay exoxela noSally ukuthi kwakumnandi kanjani ngokufika kaSally emhlabeni emxoxela nangezikhathi ezimnandi bebenazo noLini uma kaSally. uRay watshela uSally wayesefuna ukukhala ukuthi kusukela manje usezoba sempilweni kaSally ngeke aphinde futhi enze into ezomenza angabe seduze kwengane yakhe. Was to find my way back to you. Amaphoyisa ayesewatholile ama-result ama-fingerprint for ukhiye wemoto afonele isikole for ukuze ukuthi uphi uRay. Sebetholile ilocation yebhasi bahamba baya kuMrs Miller bayombuza ukuthi uphi uRay. uMrs Miller wabatshela ukuthi uRay usahambile nendodakazi yakhe. Amtshela uMrs Miller ukuthi uRay ufunelwe icala lekurobha ibhenki. Wethuka kakhulu uMrs Miller ukuzwa lokho. Okay, I want you to remain calm. Gather the kids and let's gather up over here. uRay was-enjoya kakhulu isikhathi ayebenaso nendodakazi yakhe uSally. uRay watshela uSally ukuthi khona into asayoyenza ucela abuyele back ehhotela wahamba uSally. Nokwathi uma efika ehhotela uSally wethuka kakhulu ebone ey'ndabeni ukuthi ubaba wakhe ufunelwa icala le-robbery nokuthi ubaleke nge-school bus sey'ngane zesikole. noLini naye wayabona same news report lapho ey'ndabeni kwakukhulunywa khona ngoRay ukuthi ufunelwe bank robbery. uLini waphuthuma esikoleni sengane yakhe for ukuyothola ukuthi i-right yini. uSally wabuyela kubaba wakhe wayesasefonini ekhuluma nalo dokotela waseRadweni ongumsakazi. uRay wayesancoma kudokotela ukuthi ubeqinisile ukuthi izinto zizobuyela esimeni phakathi kwakhe nendodakazi yakhe. Esesefonini uRay wafika uSally esemthethisa ethi wena unamanga kabi. Emsola ngokuqamba amanga ethi ushintshile kanti useyisigebengu ngoba kuyimanje ugcwele iy'ndaba kuma-newspaper nakuma-TV for icala lokurobha ibhenki. ethi uSally kuyimanje sengiyihlazo kubangani bami nakubafundi. uRay watshela uSally ukuthi akekho involved kwi-bank robbery yena. etshela uSally ukuthi ngangiqinisile ukuthi sengashintsha ngifuna ukuba ubaba wakho othembekile futhi angasona isigebengu. uRay wachazela uSally waze wambelieve. bahamba ndawonye sebebuyela back ehhotela. nokwathi sebezofika uRay wabona amaphoyisa eyongena khona ehhotela wacasha. watshela uSally ukuthi akaye upstairs ucela umthathela leso sikhwama esinemali kade emchazela ngaso. wahamba uSally wabuya naso ukuthi udriver webhasi wasithatha wasibuyisela ebhasini. uSally wasithatha kudriver webhasi wamtshela ukuthi uthunywe umnikazi waso wahamba naso. nayefika esinikeza uRay uSally isikhwama wamtshela ukuthi uMrs Miller sebaqoqe bonke abafundi yabatshela ukuthi netrip isikhanseliwe ngenxa yeshaparoni yabo evele ey'ndabeni ezesigebengu. I'll turn myself in. They'll arrest you. uRay watshela uSally ukuthi akabuyele kwabanye abafundi ngoba iyona ndawo ephephile kunale ayihamba manje. uRay evalelisa kuSally emtshela ukuthi uyaxolisa ukumbeka impilo yakhe engcupheni. waqhubeka uRay wahamba eseya la ayohlangana khona noLeroux. kanti uLeroux noGoldie babecashe khona ehhotela bambamba uSally. uRay wayefice sevinjezela umholo wey'gebengu ney'gebengu zakhe kwaqala kwashawana lapho. uRay kodwa wakwazi ukubashaya ngesikhathi eba-overpower bonke. uLeroux wafonela uRay emtshela ukuthi akalethe leyo mali uma esafuna ukubona ingane yakhe isaphila. uRay wethuka manje ukuthi sebethathe nengane yakhe ebatshela ukuthi yibona babembetray kuqala. kwavunyelwana ukuthi kuzohlangana waphiwa wangena kwi-taxi cab watshela udriver ukuthi uzocela ukuthi amlekelele ngokuthi abaleke nengane yakhe uSally. uRay wafika lapho watshela uLeroux ukuthi ngeke aze abanikeze isikhwama semali mangabe ingane yakhe uSally ingangenile kuleya taxi cab ehla kuyona. nangempela uSally bamfaka kwi-taxi cab udriver wabaleka nengane njengokusho kaRay. kwathi lapho sebethi ba-check isikhwama uSally wabona ukuthi ubaba wakhe usenikeze iy'gebengu isikhwama esirong nokuyilapho ethuka khona uSally ebona ukuthi ubaba wakhe usengozini yokubulawa manje. uSally watshela udriver ukuthi akame. udriver wayengafuni ethi mina ngenza into engiyitshelwe ubaba wakho. I have never had so much trouble giving somebody money. uSally wathi esebuyele ehhotela wafica amaphoyisa ebuza bonke abafundi mayelana noRay. uSally watshela amaphoyisa ukuthi ubaba wakhe akanacala bekade ehamba nebhasi ley'ngane zesikole ngaleso sikhathi kwenzeka leyo bank robbery. wangena seyojoyina abanye abafundi uSally wacela uJosh eceleni emtshela ukuthi ucela amlekelelo ufuna ukuyothola ukuthi ubaba wakhe uphi. abanye abafana ababili uTed noSamson bayezwa inkulumo kaJosh benoSally nabo bafuna ukujoyina ukuthi bawolekelele. Be able to help. Me too. uSamson wayitrack ifoni kaRay wayithola ilocation ukuthi uphi uRay. uTed wasuka lapho wahamba waya bathroom for ukuyolayitha ocricket ukuthi abantu banake ukuphuma. nokwathi lapho sekuqhuma labo cricket kwaba nesiphithiphithi. uSally nalabafana abathathu baphuma bafike batshela udriver webhasi ukuthi akaphuthume ufuna uMrs Miller ngokushesha. waphuma egijima udriver seyangaphakathi zangena iy'ngane ebhasini. uSally wabatshela ukuthi noma engakwazi kahle ukudriver ukuthi uzoyidriver le bhasi. basuka lapho bahamba ngebhasi. uLeroux noGoldie base bembophile uRay bemshaya bembuza ukuthi imali iphi. uLeroux wayesaqhubeka nokugxeka uRay ngokuthi basebenzisana noDale. uRay watshela uLeroux ukuthi akamazi kwakumazi lo Dale. ubeqala nokumbona ngenkathi befika naye bem-introducer ngosuku le-robbery. Bullet that dwells in the brain leaves much pain.
usale wagcine kwazile ukudrive ibhasi baze bafika la ekubanjwe khona ubaba wakhe. Sebefikile bayaplana ukuthi bazokwenza kanjani ukuthi bamsindise. So what's the plan? Plan? uTeddy waphinda wasebenzisa le plan yakhe yokuqhumisa ucricket. uGoldie walandela lowo msindo wokuqhuma wafica uTeddy. uRay wayesaboshile esitulweni zafika izingane zamqaqa ngokusheshsha. uSally wanikeza uGoldie leso sikhwama esigcwele imali wamtshela ukuthi abahlukane nobaba wakhe. uRay wafonela lo dokotela wakwi-radio show ayejwayele ukumfonela washiya ifoni ku-loudspeaker. Kid's smarter than you, Ray. It's Ray. Plain Ray. Lo muntu owesakaza wayizwa leyo nto ukuthi kukhona ubugebengu obenzekayo wafonela amaphoyisa ngokusheshsha. uSally wathola nangesikhathi esetshelwa uLeroy ukuthi ubaba wakhe uRay wayengekho involved ebugebengwini. Kanti bazothi besachaza amaphoyisa kuzwa konke lokho afike sebakhomba. Amaphoyisa ambopha uGoldie noLeroy. Nokwathi elinye iphoyisa selithi liyobupha uRay kwasho elinye lathi uRay akanacala kanti futhi igama lakhe seliclearishiwe. Bamdedela kanjalo uRay. I appreciate it. uLynn wafika khona lapho esegijima kwingane yakhe. Wathi mayibona uRay omsakaza ngempama emtshela ukuthi uyisigebengu wena. Kumanje usucishe wabulalisa ingane yami. uSally wathi uchazela uma wakhe uRay watshela uSally ukuthi akamiyeke uma wakhe amthethise vele unayo i-right yokuthi acasuke. I deserve that too. Ngokuhamba kwesikhathi uRay siyambona esewutholile umsebenzi omusha la eseyilungiselela ukuya khona. Wathi esehamba uRay nendodakazi yakhe beyophuma ngasemnyango. uRay wathatha izimbali eyiphathele uLynn ngoba esezwile ukuthi bahlukene neboyfriend yakhe uEdmund. Kanti ngaleso sikhathi noLynn ubephethe izimbali bethi uzoyinikeza yena uRay. Babuyelana balungisa uthando lwabo. uRay wayesesebenza njengomsakazi kule radio station ayijwayele ukuyilalela. Nokwathi kwenye show yakhe wafonela uLeroy wayemtshela ukuthi kunzima la ejele. uRay wathi uzomnika advice encane wavala ifoni. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories of the Beat.